Hi guys, ngiyanamukela ku-recap yangethunga lomhla ka-19 March 2025. USanele benoSineyi bahleli nje embhedeni bayincokolela bakhuluma ngomshado wabo ukuthi bafuna ukuhambe kanjani. Asibakhuluma nanokuthi uhlupha kanjani usisibhethi nangendlela athanda ukukhontrola ngayo izinto. Mase yakusho uSanele ukuthi-ke kumele avuke-ke ahambe aye-construction. Akhalele uSineyi athi hawu usungishiya ngedwa lana. Uyujahile uhambe uyobona usisibhethi bencokole bahleke bobabili. Asho ukuthi hayi kumele ahambe phela yena akafani nobhuti wakhe, asho ukuthi uyasaba akabona ukuthi uzokwazi ukwenza izinto ngendlela right. Amduduzeke uSineyi athi nje khululeka wena, ngiyazi ukuthi uyindoda ehlakaniphe kakhulu, uzokwazi ukwenza lento le, uzosebenzisa lobuhlakani nje onabo ufake lapha kwi-construction. Ayikho nje into engeke izihambe kahle, konke kuzohamba kahle. Ngiyazi ukuthi awusiyena ubanele kodwa nawe unobuhlakani bakho, sebenzisa lobuhlakani onabo ukuze i-construction izoba successful. Ungabe nje novalo futhi uphethe mina, nami ngizokwazi ukuthi ngikusize la. Asho ukuthi ngiyazi ukuthi ufuna ukwenza ufuna ukwenza ubhuti wakho abe proud. Ngiyazi futhi ukuthi uzokwenza lokho ngoba wena uyindoda nje esikhandlayo, uyakwazi ukumelana nezinto futhi uyakwazi ukumanage abantu. Hhayi-ke abonge-ke uSanele, abonge futhi ne-support ayithola kuSineyi nangendlela nje ameseka ngayo kuyo yonke lento le. Umndeni wakwaDladla khiphe futhi imali, ukhiphele uLungelo ukuthi athenge ama-textbook, ajabule kubanele, ayithathe imali abonge kubazali bakhe. uSanele useqalile ukubuka amabhuku akwi-construction, abone ukuthi kunemali nje elokhu iphuma angayiqondi. Umalume-ke azame-ke ukuchaza i-money laundering ngendlela ehloniphekile, azame nje ukuyigoqa elokhu echaza egudla athi uSanele hayi ukwasha imali nje lokho. Athi umalume wakhe athi hayibo kanjani manje, athi akhulumeke noMakhumalo athi nje kuleli bhizinisi leli izandla ziyagezana. Kwesinye isikhathi nje ukuze uthole amathenda kumele ukhiphe imali nayo, hhayi ukuthi nje ngoba kuyinto kanjani ukugezana izandla nje usuke ubonga. Athi nje uSanele hhayi-ke sesigcinile ukwenza lokho. uMakhumalo avele nje athi hhayi-ke ngamane-ke shuthi ngamane sisivaleke isitolo straight, sinikeze uNtanzi ikhiyi ngoba phela indlela izinto ezenzeka ngayo leyo. Ngeke ukwazi ukuqhubeka ibhizinisi singakhiphi thina, kumele sikhiphe. Kulo mhlaba lo kusebenza kanjalo, kulo mhlaba wamabhizinisi kusebenza kanjalo. Hhayi ashaqeke uSanele aphelelwa amandla. Umndeni wakwaDladla usuphelezela uLungelo, uyamshutha emotweni, uyamjabulela, khona ngisho omakhelwane bayancoma ukuthi hhayi cha, indlela enikhulisa ngayo iy'ngane zenu la kaDladla nje kuhlukile, nenza ngendlela enhle, iy'ngane zenu nje ziyaphumelela. Bathandazeke bethandazela uLungelo ukuthi ahambe kahle, amcukuluzeke ubhuti wakhe athi nje awubandla iqanda likama. Uthe kusanjalo-ke uLungelo-ke esehamba-ke ngemoto esitolo, ubaba kaLungelo benoma wakhe bedayisa kungena u-Ayanda. U-Ayanda-ke ezoyithengisa kahle kahle ngoba bezobheka ukuthi uLungelo khona abuze ukuthi hawu uLungelo akasizini namhlanje esitolo. Uma wakhe athi hhayi akekho namhlanje, uLungelo usephindele eVarsity. Ubone nje ukuthi u-Ayanda udumele nje ukuthi hawu usehambile uLungelo. Uma umbuka u-Ayanda ukuthi inhloso yakhe bekuzobona uLungelo la esitolo, hhayi nje okunye. uNtanzi-ke uhleli uyacabanga-ke kufika umama uFaith-ke naye ethi hawu ngiyabona ukuthi nawe unayo i-appetite yokudla. Abuze-ke uNtanzi ukuthi ukephi uzama, asho ukuthi hhayi usayivalele lapha ekameleni lakhe, akavuki nje, akaphumi, akadli, akagezi, seloke nje abuya emshadweni emgcwabeni kaBanele, akaphumi, akhombisa ukukhathazeka ngoNtanzi.
Ngapha lo Mapapiyos onomfundo ubiza abantu bakaGadla ukuthi bazokhuluma noSanele, ufuna ukukhulunywa le ndaba le yale mali le. Kanti abantu bakaGadla bazile ngokukhuluma, bamkhombe ngey'bhamu. Ngamthatha, hhayi esethuka-ke memeza ethi, hawu bafana nje benithe nizokhuluma, hawe ma wangibulala kusisi-ke nje, benithe nizokhuluma kahle nina seninze ngodlame. Athi sakhuluma kanjalo bamdonsa uSanele, baphuma naye ayomfaka ebhuthini. Wathi uthi usatatazela uyafona, bathatha kwaleyo foni leyo, wasala emile kanjalo-ke ehamba ememeza ukuthi hawu ukuthi usisi uyaqina unomfundo, ukuphapha nje, ukuphapha. Uthanda ukuhamba eqhamukela ngoba umtshelile umalume ukuthi akame yini, izinto ezokwenziwa ngale ndlela le, yena ufuna ukwenza ngendlela yakhe. Bamthathile kuSanele, bahamba naye abafana bakaGadla. Useyahamba yena uzomemeza, uzoqamba amanga. Bamthathile uSanele, bamthathile lapha kwi-construction, bahambe naye abafana bakaDladla. Abuze umalume ukuthi ububekwa yini wena lapha? Athi nje, hayi bengithi nje ngizomenzela ukudla kwasethunjini, ngithi ngiyamwaqazisela. Athi umalume, hayi uzongitshela konke-ke okwenzekile laphaya, kumele simthole uSanele, kumele simthole. Idrama kaNomfundo nokuhlezi eyiphephetha, angazi mina ukuthi kwenzakalani. Wabe seyiphephethile ngephepha lakhe, angazi uma kuvele kuvuka ihayi noma kuvele kuvuka i-BP yini, wabe seyiphephethile ngephepha lakhe. Wabe seyiphephethile, lapho uMakhumalo ukhathazekile manje ukuthi uzolahlekelwa yenye indodana manje, ngoba phela njengoba ethathiwe abafana bakaGadla, uGadla nje uze ngempi, uze ngokuzolwa nje la, uyayifuna le thenda le yale mali le. Konke lokhu nje kwenzeka nje ukuqina kukaNomfundo engenisa labafana laba. Ukuthi uyawesaphi ekuthanda ukungena iy'ndaba ahlangene ngazo asimazi. uNtanzi uyangena ekamereni kaZama, uZama usalele. Avuka angena amthethisa, Zama nje vuka kuyanuka nje la endlini futhi. Vuka nje hamba ogeza, klina la endlini. Ngeke phela wena uloku uyivalele la. Selokhu nje kwahamba lesuka lakho uBanele. Ayikukona nje ukuthi ube umhlaba wakho uBanele, vuka la sukuma uyithathe. Athi nje uZama, into engizoyenza la mina ngizothatha la mashiti vele ngiyihenge ngawo, ngoba nje ayikho nje mina into engisengiyihlalele la emhlabeni. Xosha kwasana amxosha ubaba kathi phuma nje la ekamereni lami, phuma kanjalo ubabakho, uphuma nje, uphumise sikwamngani wakho uhlengiwe indlela amxoshe ngayo, akafuni umuntu eduze kwakhe. I-depression imbabe la uZama, afune kudla, afune ukukhuluma namuntu. uNomfundo uze waqamba amanga ekhuluma nobaba omncane ethi uze wabancenga ukuthi bazowasayina amaphepha abamnyekele uSanele. Uzathi umasaye ngoba ukhohlakele uNomfundo engena indaba nje angahlangene nazo. Ukuthi leli qholo angaka usethathaphi lokuthi yena afune ukuthathwa imali, angimazi ngempela. La uthola khona uMakhumalo uyoshuba ngoba nje lento ayenzile ufake impilo kaSanele engcupheni. Iphela lapho recap yethonga la namhlanje. Please stay tuned for more. Please don't forget to like, comment, ring the bell and subscribe. Thank you. Bye.